Nina bezulu edumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZN TV nifundele uphilano kaCebe ukhulu kwamzimba umntwana uyakhuleka. Ihlokwana zethu kwezona ehamba phambili namuhla nazi. Kufihlwe ubulawe yisoka emzindo. Balinkanise enkalo zonke abezokuphepha. Kanti itheku lithi konke kumi ngankongo. Sanemukelene nebedloveni amandla kwindaba zethu ze1KZN TV. Undunankulu KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli usexa kukwanda kwegameko zokuhlukunyezwa kubulawa abantu besifazane nezingane ngesikhathi kethamele inkonzo yomngcwabo kaNontobeko ocela wasendaweni yakwaCele emdono wabulawa ngokuthi kuyagwazwa nguSibusiso Lawrence Ntaka ithandana naye maqedwe waphanyeka ku Facebook ivideo ecwele amachaphazelo egazi ebusweni esho ukuthi usembulele. Untaka wayenguthisha esikoleni samabanga aphezulu kwaDukuza wagila lomuka maqede naye kwazilengisa esigangeni esingakude nalapho ibulale khona uNontobeko emalangeni emzinto. Mina ngiyonto mdlalo. Umoya ukushintshe kakhulu. Angikahle nje ngangcono ukuthi kwamile ngiyabhubha. Ngibhubhe bakubhubha. Khalibam. Bulawa. Uzwakalisa ilaka lakhe kanje. Umalume kaNontobeko uCele wasendaweni yakwaCele emdoni owabulawa umyeni wakhe ngokumgwaza maqede waphanyeka ku Facebook ivideo egcwele amachaphazelo egazi ebusweni. Umyeni wagila lomhlola wabe sezilengisa bude buduze nasesigangeni emalangeni emzinto. Kanti umalume kaMufi uthi bebezozifikela kuSibusiso Ntaka obulale ngesihluku indodakazi yabo. Akekho amaningi engizowakhuluma asebukeleni lokho sekwenzekile kuba uma kungafanele kwenzeke ngeke kwenzekanga. Ntombeko siswa ngimthanda kakhulu modern futhi. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uthi abantu sebephelelwe ubuntu nonembeza njengoba ekwazi ukubulala bese phanyeka ezinkundleni zokuxhumana. Khona ungahambi kahle kubantu abambisholo. Uma bebulala umuntu maqede bafake umzimba wakhe ezinkundleni zokuxhumana khona ungahambi kahle. Nembeza nje ukhombisa ukuthi asisenawo ubuntu asisenawo. Thina esibadala sazi ukuthi ngalokuthi umuntu usifana uyamhlonipha kodwa siyazi ukuthi ikakhulukazi umzimba womuntu uhlonipha kakhulu. Manje ke lo uthathayo bese udisplayer ezinkundleni lezokuxhumana angazi ukuthi sizothi singobani sisizwe sinjani. Okubuhlungu kakhulu ukuthi ngomhla 10 December bese bengilapha egama lakhe khona lapho ogwini sizothula uhlelo lwensuku ezo365 lokulwa nokuhlukunyezwa nokubulawa kwabesifazane nezingane. Igama lakhe nomzinto noma nalapha emdoni bangaphansi kwesifunda njengoba dekhulu umhlonishwa lapha. Kuyasidumaza ukuthi sawethula ogwini lomkhankaso. Kodwa futhi namuhla sizobabaza ukubulawa kadadewethu uNontobeko ngesihluku khona futhi lapho ogwini. Ube senxusa umphakathi ukuthi udlala indima ekulweni nalesi sihlava. Siyanxusa umphakathi ukubumbane, ubambisane nohulumeni ukulwa naleli chilo nalesi sihlava. Ngoba eqinisweni bakwethu ezikhathini enjena ukukhombana ukuze ngasiza kodwa kubaleke basuka sukume sibambisane sakhe umphakathi ozohlala unozinzo owasanayo nomphakathi othandanayo. uCele ubese bekwendlini yakhe yokugcina emathuneni asekhaya. Lo mbiko benuwethulela uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngikwaCele emdoni. Ngqongqoshe umnyango wamaphoyisa kulelo senzo mchunu uthi ngeimvimbo omgwaqo abanazo ezweni lonkana bahlosa ukulwa ke nobugebengu kanye nokuqinisa ezokuphepha emgwaqeni ngalesikhathi samaholiday okuphela konyaka. UMacengwane usho lokhu njengoba behola ke sifimba umgwaqo emthunzini toll gate enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal namuhla. Kulezi ivimba umgwaqo ungqongqoshe wamaphoyisa kulelo senzo mchunu uthi inhloso uqeda ke ubugebengu ikakhulu ngalesikhathi samaholiday okuphela konyaka. Uthi lezi ivimba umgwaqo zikaniseke iningizimu Afrika yonke. Into ke siyenzayo nje silwa nobugebengu ngoba inhloso nje yethu kuso sonke lesi sikhathi
ukwehlisa izinga lobugebengu uma kuwukuthi ngeke siliqede kodwa injongo yethu enkulu qeda nje ubugebengu kodwa njengengxenye yokuqeda noma yokulwa nobugebengu eNingizimu Afrika silontshe i-campaign la yokuthi njengoba kuzikhathi zamaholiday ikhathi kaKhisimusi noNew Year kuthi njengoba abantu bephithizela kakhulu kodwa bephithizele ngaphandle kobugebengu nangaphandle kokwenza ukuphithizela ngobugebengu ngakho ke kuyingxenye lokhu yokulwa nobugebengu ukuqinisekisa ukuthi abukho ubugebengu ngesikhathi lesi samaholiday uthi bazovalelwa ejele bonke labo abayiziphula mthetho ngalesi sikhathi samaholiday okuphela konyaka siqoqa kwane phambene nomthetho noma ngabe uyadrive nje empumpuluna awuphethe license siyaqoqa uma udrive nje imoto egcwalisa abantu ikhumbi kanti azike incwadi zakhona uhamba nje empumpuluna siyaqoqa uphethe isibhamu esingekho emthethweni isibhamu nje noma abe sinenhlamvu noma abasinanhlamvu siyaqoqa ngenxa yegameko sakamuva lapho ukutholakala khona imfaniswano yamaphoyisa kumalungu omphakathi ujene nomaphoyisa kuleli ufana Masumula uthi amalungu omphakathi awavumelekile ukuba abe nomfaniswano wamaphoyisa lokhu njengoba kulezi vimbamgwaqo kuboshoka utholakala ke nomfaniswano wamaphoyisa ngokungemthetho. So normally where you find it police members we have seen there are members here that are wearing private clothes, you can look around, but it's police members, it's detectives. So they are wearing these reflector jackets. So if such a member hangs such a jacket on his car when he drives home, surely there's nothing wrong with that. But of course, members of the public, yes, they are not allowed to wear those vests. Umchunu uthi ngalezi ivimbamgwaqo njengamaphoyisa bahlose ngazi ukuba kwenziwe isiqinisekiso ukuthi izakhamuzi zakuleli ziphephile. Ezindabeni ze1 KZN TV kubi inkosi enhle Mthembu eMthunzini eTollgate. Iziphathimandla kumasipala weTheku KwaZulu-Natal zithi ikholwa ukuthi konke kusahamba ngokohlelo kwezokuphepha njengoba sekuyisikhathi samaholiday okuphela konyaka. Lezi iziphathimandla zikusho lokhu kwisithakamisa bezindaba ebesibanjelwe eThekwini KwaZulu-Natal namuhla. Izinhlaka zezokuphepha eThekwini namuhla zenze izivimbamgwaqo emgwaqeni ehlukene uqapha ubugebengu kanye nesimo sezimoto esifanele ukuba semgwaqeni. Blitz iqale ekseni and ngehora lika 11 imoto sesizimisile zu 150 kule 150 kube khona ama arrest awu 40 as you see some of the people are at the back of a police vehicle and the total of this warrant runs it's over 58,000. And again I must emphasize that this is to ensure that there is heightened visibility on our roads, and this happens in addition to the highway patrols that we do, and what you see here is also what you see in other areas as well. Umeya uthi izinhlela banazo abangabazi ukuthi izokwenza umehluko ngoba kuyimanje izingozi inciphile eThekwini uma qhathaniswa nonyaka odlule wangalesikhathi sonyaka. We want to ensure we prevent crime and we also combat illegal behavior on our roads that contributes to all these major accidents ekulezi ngozi ezenzakala emgaqweni wethu. Kodwa sesizwile ukuthi ke kulesikhathi samanje ingozi zehlile akufani nangesikhathi singaphambilini. Sicela ukuthi abantu baseThekwini basiphathe kanjalo sigcina ingozi ziphansi ngoba iaccident eyodwa esisho kwisimo esibhekene ngaso njengamanje sivamise ukholeleni kubantu abayinqwaba abafayo ngoba kuba khona lento kuthiwa yipile up. Abadrive kahle abantu baseThekwini and basobhe lo olande ongemva kwakho nosengaphambi kwakho noseceleni kwakho. Amanye amazwi uma udriver ushayela zonke lezo zimoto lezo abayiphatha kahle abantu bakithi sebonke. Izivimbamgwaqo zizoqhubeka nsuku zonke kuze kuphele isikhathi samaholiday. Godebo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuchannel 261 ngiseThekwini. Ake siyetolane nabesilo sophinde sibuye futhi nezinye izindaba.
Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Kufihlwe ubulawe yisoka eMzindo. Balinkanise enkalo zonke abezokuphepha. Kanti itheku lithi konke kumi ngankongo. Bakhala ngokuphepha kwabo abahlala kwesinye isakhiwo esigcine kuyisulu zezikhukhula zangonyaka ka2022 esenkabeni yedolobha laseThekwini KwaZulu-Natal njengoba sebephoqele ukukhanyisa ngamakhandlela bepheke naphansi emlilweni ngenxa yokucinyelwa kugesi kanye ke namanzi. Omunye lezi isulu ongathandanga ukudalulwa uthi bafisa ke inhlaka ke ithinteka kulolu daba zingenelele basuswe kulesi sakhiwo. Bayibona isengcupheni impilo yabo abahlezi efletini labezikhukhula zangonyaka u2022 njengoba sebephoqeleka ukubasa umlilo noma izitofu zika parafini uma befuna ukupheka kanti basebenzisa amakhandlela ukukhanyisa kulandela ukucinyelwa ugesi. So indawo esihlala kuyo ayikho right because ugesi kulusuku lesine namhlanje ugesi ungeke enawuqala ukumane ucishwa umasipala nxa uthi umasipala akakhokhi cause siphansi kwamasipala. So ingxaki esikuyo silayita amakhandlela ezindlini and kulezi ndlu esihlala kuzona ukukhona omata phansi akuphephile. Mhlawumbe ungalala ebuthongo ikhandlela liwe ebusuku kushiflet nendlela ukuthi siphile sipheke ukudla siyofuna amaplangi kumafema ngaphandle asinikeza amaplangi sibese siyabasa khona sokwazi ukuthi izingane ezidle nathi sikwazi ukuphila because asinayo imali asisebenza sikwazi ukudla ezitolo. Ngokusho kwalaba ziningi izikhawu lapho becinyelwa khona ugesi ngenxa ungakhokhi isikweletu kukamasipala eTheku nosekwenza umnikazi waleli bhilidi wanquma ke ukubacishela. Laba bathola kanzima behla benyuka izidaladi zeTheku befuna okungaba izinkuni nazo okubuye kudingeke ukuba bazikhokhele. Lempilo isiholele esigamekweni sokusha kwenye yezingane. Ingane ishile ibeyiphekile irice nekabishi then wabese hambe ubekele ubhuti wakhe okhubazekile amanzi. So wacela komunye usisi ukuthi ambekise wabese yambekisa ke. Angazi ukuthi kulela wa kanjani because utshela iParish. That's why elimele kanje. iParish elimshisile. And ngizawathatha amanyathelo ngeke ngize ngiwayeke until ugesi uze ubuye. Ngizowathatha sesamanyathelo. Laba bathi ke bafuna ukuphuma baphele kuleli bhilidi. Ngcono ke babasikhiphe lana. Abasikhipe la sozibhekela indawo ukuthi sihlala kanjani unokuthi sihlale efletini ngoba lana ugesi efletini uhamba indonga zonke asazi ukuthi lama uthinta khona intambo kagesi ezoqhumana nanini na sicela usizo. Engqweni nemeya kalomasipala iziko elibe nayo phambilini ngalaba yabeka kanje. Labo bantu labo inhloso akubona bahlale kulama flat permanently. Seswatholile ama sites service sites in various areas, about 6 of them, and we believe we sinethemba lama sites eswatholile lomba lomhlaba esutholile uzokwazi ukuthi ubathathe bonke labantu abasibahlalise edolobheni. Amanye awu2 wawo lomhlaba eminye u2 yale umhlaba si appointed ama developers. They are currently on site and working to actually put up the structures. Laba bafisa ke noma ubani ongangenelela ukuze basizakale. Endabeni ze1KZN TV kubika uNtomkhona Mvubu eThekwini. Ukubeka uNkulunkulu phambili khona konke okwenzayo nokuzinakekela ngezinye zezinto ezingenza umuntu aphile kade. Lawo ngamazwe saguga senguzibuyisele njoko wasemnqagayo kwesakamthetho empangeni enyakatho KwaZulu-Natal. Obungazi iminyaka yakhe ngama-19 enhlanhlamvana kwatuswa namagalela akhe kwezemfundo njengoba bebaningi abadluleke esandleni sakhe ebafundisa ke ezikoleni ezahlukene. uNkosikazi uzibuyisile njoko usebenzela umphakathi uthisha eminyaka engama-70 njengoba ke lokhu aqala efundisa kusukela ngonyaka 1954 kwaMaqumbi Secondary School eStenga. Uthatha umhlala phansi esefundisa eMnqagayi Primary School kwesakamthethwa. Kubeke nomcimbi lapho bebungazwa khona iminyaka ngama-19 edlanhlamvana umndeni izihlobo kanye nalabo bengoza kwabo esewuthisha. uNkosikazi ubuyisile njoko uchaza indlela umphakathi wamamukela ngayo efaka imfundo. Ngiyabonga ukuthi abantu balapha bayimukelile imfundo. Ngoba ngafika kusephansi kakhulu. Abantu besayifakela amabheshu bengenandaba nezindaba zabo bengenandaba indaba yemfundo nje into engaziwa yethu. Kodwa bayimukela ngibonile enrollment.
esikoleni ukuthi hayi saqala abantu kumcela ingane principal wami le ngangifundisa khona ekhaya lomoya izongitrainela amantombazane kwakuthi vuthane ke lezo intombazane yakuthi nansi yayifundisela yona lo ayitrainer impela ke ngicela yena mangizophumela isikole sofika lapho siphuma khona ngani private school lena private school kodwa sinendlebe siyenza simashaye bathi sifike koSaron lento mina ngithanda isport. Iqhaza lakhe alibambe emphakathini efundisa waphindwa wakhiqiza ke ezinye izifundiswa. Umfundi kaMemjoko ngale yaminyaka engicabanga ukuthi kwaku 1969 qala ukubonana noMemjoko esifundisa waqhubeka nathi saze sawofika emaklasini lawa phansi isikole sasigcina kusana 2 ngaleso sikhathi. Umndeni uthi ubonga ukuthi usaphila usadla nhlamvana. Sifisa ukuthi aqhubeke aphile ngoba seumndeni simdinga kakhulu. Nomphakathi uyamdinga ngoba ziningi izinto azenzayo. Siyamthanda nje kakhulu safisa ukuthi lo 90 years uqhubeke ngoba ingqondo yakhe isahlakaniphile. Isizukulwane naso sithi ngenxa yamagalelo kagogo noGulu angeke sesiyeke imfundo ngoba ugogo wabo ube isibonelo esihle. Ugogo esethanda imfundo nami ngikwazile ukuphasa nje ngiyoyenza first year ku university yawo futhi ngifundele IT into angajivamisile ukuthi abantu abenze. Thina ke vela sikakasebenzi saye emavasithi so sifisa ngathi gogo uNkulunkulu ngasigcinela ugogo ukuthi sikwazi ukuthi ugogo aze siqede esikoleni sisebenze nathi khona nathi sokwazi futhi ukuthi simkhombise ugogo ukuthi grateful kanjani sesisebenza. Izindabeni ze1 KZN TV kube uNkosi Mthembu kwesakamthethwa. Zilokho ke iqhubeka njalo nokwandi igameko zabesilisa ababulala ke ithandwa zabo noma ke uculu ngasahlangani. Lokho kulandeleza kamuva ukuhlanganiswa wesilisa okwazi wabulala ke intombi yakhe waseyilengisa naye emzinto. Kanjalo ke nesakamuva nje sowesilisa obulala umama wengane yakhe nengane yakhe qede wazilengisa endaweni yaseMgababa. Abantu bakuleli bathi ke kumele kubhekwe umnyombo walezi igameko. Sibhekene nesihlava esimbi kakhulu sokuqhubeka kokubulawa kwabantu besifazane. Sibonileke kakhulu kuma social media platform la ukutrenda khona abantu besifazane nje ababulawe kakhulu ngesikhulu isihluku. Kodwa ke ngokubuka futhi nokubheka izimo ezenzeka ngakhona I think ku social media une influence embi kakhulu when it comes to address ama issues akanje because siyaye sibuke kakhulu ama trends comment kodwa singabi nayo imiyakazo yokuthi singenze njani thina ezabantu besifazane noma ezokulekelelana ukuthi silekelele ama victims. Kodwa ke ngingicile kakhulu lapho ku social media ngokubuka uma sibheka sizama ukuthola iroot cause yalesimo esibhekene nazo. Mina ngicabanga ukuthi ake siye kuba abanikazi ngoba sizama ukulungisa isimo sisilungise kuyithina mhlawumbe singabandakanyi kakhulu nalezimo. Kepha masingathola iroot cause yokuthi umuntu wesilisa yini lento ukuthelo anaye ngaka ivelaphi nanokuthi kungani ukuze kugcine yabo njengalaba inkinga futhi siba nebhade ngoba useqeda kubulala omunye naye beyibulala. Kodwa ke ngokubheka kwezimo uma singayobuyela kakhulu emakhaya sicheck ama family backgrounds because abantu abaningi sibuka ukuthi balimele enabesilisa kakhulu ekulimaleni kwabo akekho ne-interest noma okuthiwa onentshisakalo yokuthi ayoza ukuthi yini lengake balimazayo. Sikhulileke kakhulu futhi generation yama 80s 95s kanjalo nje kuyale before ama 2000 sikhule kakhulu singenawo ama father figures emakhaya. So kakhulu lokho kuyenye yezimo econtributor to izimo zokuthi abantu besilisa begcine mhlawumbe bengakwazi ukuexpressa nalezi sho ke nokuvela indoda ayikhali ifela ngaphakathi zonke lezo zemelezo. Ake sibuyeleni thina ake sikhulisa izingane zabafana abantu besifazane bamanje abancane ake sikhuliseni ngobudoda nangokuqiniso. Singesazi ngoba phela yonke into esiyifundayo sesifuna ukuphila even iswestern kakhulu ukudlula zonke ezinye zezimo. Kodwa nje uma singabuyele emuva emasisweni ethu thina kaZulu kwakwenziwa kanjani iziphi izimo ezayilekelela ukuthi kugwemeke umutha ukusebenza ngendlela eqondile abantu besifazane. Ake sithi sibabamba ungambamba umuntu kanti umbamba nawe usafuna ukuphithizela because ngangikholelwa kuthini kwakuyiculture yabesilisa leyo ukuthi mayiselobolile seyoshada uyobamba umuntu wesifazane. Kodwa nathi sesingama contributors amaningi izinto esizithola emgwaqeni ezidayiswayo kuthiwe zizoqinisa uthando zenzani izo zonke lezo zinto ezisaffectayo. Kodwa nje kakhulu uma singabuyela kuma perpetrators more than ukuthi sibe yithi sodwa singakazi nokuthi umsuka walento yini. Ngiyabonga.
lento yabantu besifazane ababulawayo nani mina ngokubona kwami ukuthi abantu besisa abakhona ukukhuluma umuntu afile ngaphakathi nje ahlukumezeke othandweni ahluleka ukwamukela umuntu mhlawumbe angasamthandi but manje ke bafuna ukufoster uthando bona bagcine sebelo bebe nama anger issues bafuna ukuthi bagcine sebebala abantu nabo babelegcineni futhi so abantu abazama ukuthi bakhulume mebehlukumezeke ukuthi baxoxe baningi intombi nje emphakathini ungaphuma ngaphandle uthola intombi ungafeli umuntu uyamthanda nani uzofe ngaphakathi ungasakhona umuva abantu abamove on bazoba right. Ake siphinde sithi shelele etolweni besilo sobuye sibuye futhi nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Kufihlwe ubulawe yisoka emzindo. Balinkanise enkalo zonke abezokuphepha. Kanti itheku lithi konke kumi ngankomo. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-18.28 kuyidola lasemelika libe ngu-22.98 kupondo waseBrithani libe ngu-19.08 maliqhathaniswa ne-euro yase-Europe kuthi intengo yegolide yona ibe $2,630.41 ounce kuthi intengo olongahluziwe ibe ngu-$72.94 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Kuqhama abadlali abasha basebancane kumdlalo weCurling Cup obuphakathi kweMagesi FC kanye neqembu iCurling All Stars elihlanganisa abadlali abahlukene. Leli qembu leCurling All Stars libhaqabule kabuhlungu ompethe bomqwala umqhudelwano ngamagoli ke amathathu eqandeni. Emva kwalomdlalo kuClinton Larson ulaxazela leli qembu elibonakala lidonsa kanzima kwiBetway Premiership. Kuvuleke elinye ikhasi ngabadlali abasebancane iningi labo eligijima ke esigabeni se-DStv Diski Challenge DCC ngesikhathi kunomdlalo weCurling Cup ohlanganisa kompetha balomqhudelwano iMagesi FC kanye nekhetho labadlali abaqoke abalandeli omunye wabadlali ovelelene ithina amagoli amabili noqoke njengovelele uNaledi Hlongwane weKaizer Chiefs uthi uzoqhubeka ke nokusebenza ngokusikhandla ukuze anyuseleke esikwatini esikhulu kwizimpofana. It's a great experience to train with the first team players like Abu Sipo, like Temi Nkosi Lodge, Tito, so far. So it's a good experience for me while I'm still a teenager at this age. Lo mdlali uphindwa wadalwa ukuthi uzoyisebenzisa kanjani imali yakhe ayitholile engu-100,000 wamarandi. The money that I got today, as my father passed away last year, I was planning to at least do a tombstone for him. Umqeqeshi waleli qembu uJose Rivero wePirates ukwazile ke ukuvikela isicoko njengoba ke nangonyaka kwedlule wakwazi ke ukunqoba ehlula ke Stellenbosch FC uncome kakhulu kabadlali. But overall, I think it was a fantastic day, a perfect day for the players. They have actually all the credit to be the ones who are lifting, for being the ones who are lifting the trophy today. As you can understand, we try to help them as a coaches, but in a space of 2 days, there's not so much time to make an impact. But they managed together to create a team, to have a good spirit, to face the game with professionalism, with ambition, and with good football. Abadlali be-DCC babonakala benyusela kakhulu kwizinga kulomdlalo nokungabanika ke ithuba lokunyusela ke emaqenjini aphezulu. Ezindabeni ze1KZN TV kubi inkosi enhle Mthembu eSoweto. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Iyane nabaqambula inkomo zelahlekile zodliwa umdlebe kwasoshangana kwamzimba umntwana nethimba lonke nje le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.